Copy act. I know my rights. No. Hi guys, welcome back. This is your Jola 99, where we bring umkhatlezo into the open, where we catch cheaters in the act and we help those who are in need of our help, you know. So ndim Chirienu, your one and only, your favorite host, Uzasti Zing wanyana wako ZCC. So namhlanje so ndinenye client yam ifuna uthetha nam on ba okay ndifuna ukwazi ba what's going on so I can help him out and see how can I help him. So ngoku nje like we tuned in. Hayibo, don't go anywhere kodwa sendifikile kuyi. Molweni bhuti. Yebo kunjani? Ndiyaphila njani? Ngiyaphila. Ndiyaphila ngubani kam? Mina ngoNtsizwana. Yeah. Owakuphi Ntsizwana? Ngisuka KZN. KZN? Yeah, eDandi. Oh, eDandi. Oh, okay, no problem. Yeah. So okay, ngicela ungichazele yini inkinga yakho, ufuna ngisize ngani, yabo? Oh yeah, nginomuntu wami la uyafunda la. Yafunda khona la eVUT. Live VUT. Yeah, manje ngiyamsuspect ukuthi kunezinto azenza. Right. Yeah. So yini because I'm suspicions. Oh sorry, ngiyaxolisa ukungena emlweni buthi. Bengisaya ukuthi ngiyamsuspect ukuthi kunezinto ezirong. Azenza. Yini zikwenza ukuthi ube suspicious ngokuthi no, I'm definitely sure I know ukuthi uyangijolela and I'm gonna write to Uzesti. Kunezinto bekangazenzi before. Njengani so? Mhlambe sikhuluma mhlambe kuze ukuthi mhlambe sesiyolala mhlambe my free kuze kushawa ukuthi manje sekunokuthi mhlambe ngitshela ukuthi busy ngiunderstand ukuthi uyafunda. Yeah, ingane yesikole definitely. Kodwa kwezinye ikhathi nokuthi mhlambe ngasamtholi at all because usually ubukhuluma naye. Singalali singakhulumelanga. Yiyo nje kuphela le nto le. Kuningi nemali usayifuna kakhulu ngazi ukuthi imali uyenzani. I'm a student, they need money. What do you mean? Ngiyakwazi lokho kodwa nje manje so ifuna kakhulu. Ngithola kahle ukuthi. So how long have you been dating nomuntu wakho? Unyaka wesithathu. Unyaka wesithathu? Awu ubambe iqine phela bhuti. Uyaqeda futhi soon to be graduating. Hayi ngiyabonga ukuthi insizwa yinto emadodeni, you took umuntu wami sesikoleni, you still there for her and everything. Okay, akunkinga ke mina ngishaya ispan sami bese mina ngizobuya kuwe. Okay. All right guys, nimzwile kubhuda ngisho uthi yena uyasuspect ukuthi intombi yakhe yamjolela because she has changed a lot of things. She's been doing into engazazi, things that he doesn't understand. They've been dating for 3 years. That's a very long time. So ndiyayithatha le case and then we solve it and then I'll see you ukuthi ndenza njani. From na to you guys. Don't go anywhere. We'll be right back. Well guys, you're still tuned in, you know, kwi vibe and la episode leya la show leya ibamba umkhatlezo nditho right. It's me still Uzesti and nditho guys. So ndihambile ndayenza ucwango and ndahamba ndafumana information but ngoku ndifuna ukubonisa umuntu wami lo bendifonela ba okay into ndifumene into enjani and sobona ba uzoyithatha kanjani after that. Ngimolo bhuti. Yebo kunjani? Njani bhuti? Ngiyaphila. Nami ndiyaphila khona ndihambile ndasithuna ispan and I'm back. Yeah. Kuzele information so nanifuna ukubonisa into ndikubonisa yona but umuntu akugqibele ethi uphi ethi kuphi bese ngicina ukukhuluma naye ekseni bese uzovuka campus and then bese yabuya endlini akazi wena ukuthi ula akazi. All right, sharp, no problem. Umuntu wakho sho ngizokubonisa yena usuku sharp. Bese ngicela ungiconfirmele ukuthi uyena. Yo, wow. Yeah. Yeah. Usho? Yeah, boy. Utsa uye campus? Yeah. Uye campus lapha erumini akunenke. So, ugcinile ukukhuluma naye kahle kahle. Ngicela ukukhuluma naye ekseni. Ekseni? Yeah. All right, baba. That's why ingathi nje say
So uyahefuzela ngishapha. Zazimbile indaba ne? Hayi yikho into angayenza iyachunakala. Relax nje kancane. So ugcineni ukukhuluma naye kahle kahle. Siyakhuluma everyday namanje kusembe ngikhuluma naye. Ukhuluma naye? Yeah. Alright. Ubamba ucingo la ngeke? Njengamanje? Yeah. Uyamfonela nje wathi uyamcheka. Belikele sigcine kuseni masikhuluma ethi uzoyarest mase ngiyamfonela nje ufuna ukukhuluma sangeni. Bengasangeni. Singamphinda futhi? Yeah, ngamzama. No, ngimfonela lapho. Zeshuba kabambi phone chat. Like what can I say? Eish. I still Voicemail? Yeah. No problem. Yeah. Guys, akayibambi phone cherry and uthi uzoya ecampus but like what can we say? Asivayeni majensi. Baba. Asivayeni. La majita babun le cherry keberesh Fanayit umuntu akus keberesh La majita babun le cherry keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Fanayit umuntu akus keberesh La majita babone cherry keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Umkadu umuntu akangajuli ala wasonyela la Nyafatu sesanelana khala mabutho Mangabuya bhayza ngeke udle kuku One night stand, please understand. Waste no time, keep it under pen. Uma pebesa bayala shada. Manje thina siyathatha and the one. Kongo. Bani. Keteke. Ngifuna la. Hayi mina ukhanye ini mina. Ngifuna la mina ngizokwazi nje. Bese ngizokwazi yini? Yini yenza? Awushona ukuthi uyenza nje. Awushona ukuthi uyenza kanjani? Tira nada, não puto aquece. Se afunda. Só tira mais uma vez, não que malam nem sai. Se afunda. Mais malam nem sai, não precisa curir malam nem sai. Security leyo. Só tira nada, não puto aquece. Ngikwazi ukungimaintain ngithola i-type yakho. Namhlanje sakwazi Ngithola ukumaintain. i-type yakho. Umdala. Namhlanje Wakwazi ukumaintain nasesimanje. Wow. Tukutok. Waqala ufika kanjani ungene kanjani ama-security akumele kanjani ungena ngakho ngamakhamera wakho. Here's weapon. Anmazi mnana. Awundazi. Phela wena. Anmazi mnana. Hayi wena mfana kancane. Wesizwa Ayenzani kanti la? usungene kanjani phaya? Ungene nami uthizwana. Wona usumvaleleni ke umvalele. Wabona ukuthi wena. Why disturb i-privacy yabantu? I-privacy yabantu. I-privacy leni idisturbayo lana. Hawu umuntu wakho masila. Soma kumuntu wamhlangana wena. Hawu uhlangana. Ungenani? Mana mina senzani ngicabanga Usebenza uholani. Imali yami isebenza. Uholani. Yini eholani? Asuke kancane yeke. Yesu kutok. Yela. Yesu kutok. Yela. Bura Yesu kutok yona. Yela. Angambura. Lokhanyisa njani? Ungenzani? Ikusasa lethu ngayakhazi. Sasa ubona ikusasa nami wena. Hayibo. Ubona mina ubona umuntu ongakwazi ikusasa naye wena. Awufundile kweqala. Namhlanje ufunde. Awufundile. Hawu, ngifuna izintanga zami abantu abancane. Uyazi ukuthi wenza nobani? Ngemazi usenza nobani? Ngiyenzani? Asume kancane wena. Hawu. Manje kancane. Jika Snoopy Dog. Anmazi Yesu kutok. Yesu kutok. Ejobe nifunda ngiyabo. Manje Yesu Kodwa kutok. umini kabani? Manje ufuna ukwazi Wena ukuthi ulahlekile wahala Uthele mnana mandizi yabo. Ufunda phezu kwamababa. Ngiyayimali ngaya yabo. Uyazi umuntu uthi ngiyasiwa. Eh? Uyazi umuntu uthi ngiyasiwa.
siyaziwa kubo. Jobe ngifuna iTimberland, ngicela iTimberland yabo ngithenga. Mama yami ukelani. Mamela nguye. Nguye. Nokhaya. Hlanganaphi? Awuyangibiza wena. Awuyangibiza ungibayela isitefu. Namhlanje ukhuluma kanje. Asuka. Namhlanje ukhuluma kanje nami. Ngiyakwazi ukungi-afford. Yes. Yo. Yazi silangenina nomnane yabo. Man last week. Yeah. Ngiyandacha pha ku Facebook. Already sakathengela iTimberland Hey, last Joe. week. Ndiyaposta pha. Yo, ngibawela iTimberland yabo. Wathi come to my place. Come to the place. Next thing I know, yabo, she's here my townyana. You understand me? Townyana. So I knew. Need to try the operations. Yabo. I know shy baby girl, yabo. Stupid dog. Justice for me, Ella. Yes, stupid dog. Hey, justice for me. Stupid dog, man. Stupid dog, man. No kind. Your voice. No kind. Hey, man, that's shy, mama. We have to see us again. We have to see us again. We have to see us again. Man, now why am she telling shit? Wena why you la? Wena ungacathi intombi enhle njengamnje ngavele bese ngini. Ha? Intombi enhle nje awubheke ukuthi. Ngibheke. Ngiqale phansi ubeke phezulu. Hey, man, ngifuna impahla na. So ufuna impahla thatha uthule. Thula nje Now. lesitefu. manje wena wadlupana ngimali kabhuti security guard uthe security guard then utsizwa niyakonda hayi usloop dog Ngizokuphaya ukubathathisha mani. Fucking up my drip, Joe. hurry up watch Hey, Muna. Mariam. Mariam, lo chimale. Mariam. Ela. Ngamba na chimale. Sizana wona. Asikhulume phela. Ngamba na. Wenza kanjena mani. Kahle sulaka siswana. Ngamba na. Ngifuna siyisa khona. Ngamba na. Hey, Joe. Hey. Skip my team, my boy. Skip. Hey, man, baby girl. Izinto zakuphumela. Baby. Ngixolisa nomntwana. Hamba mani. Hey, let's boom. Wena lento yenzayo wena. Yungqobo. Lento yenzayo wasufika namakhamera manje. Wasufika namakhamera. Wayefika namakhamera. Wangamfoneli ke umbuzo. Wangambuza. Funa kangela lonke. Funa kangela ngithi. So why you saying? What is on busy? President of the school. Kwenza. Sotinga funa Hey, kangela. my Joe. Hey, boys in. 50 rand, look well. Hey. Usabuya. kanti lo mfana manje no kanti Ngemali yami yokugcina. ufuna ibus fare manje Yabona ngizovaya. Hambe ufuna bani? Ufuna bani usebenza? Usilale soy-2, Joe. Soy-2 sizi-victim. Soy-2 sizi-victim. Hey, basana lo victim yakho na Snoopy Dogg. Suwala. Di-victim. Uzongiqalisa nomntwana wena. Angayi 50. Hamba. Angayi 50. Emana angayi 50 rand. Which left? Angayi 50. Baby girl. Ngishoka imali yokukhwela. Okay, my man, nathanda ngisho. manje la ujole nesikhathi ngana nalo Njengoba ngisho bese ngajula mina naye. belingajona kodwa ukhonile musumthini iTimberland Akusho lutho lokho. Umuntu yathengelwa nje ngisho ungajula. Yaba le mashina chimale. Eyami Wena imali thethapho imali. ngiyayisebenzela. Gobi. Umzimba wami uyasebenza. manje usebenzisa umzimba Angazi nale. Angikhipha ngamali mina angazi boy. 50 rand. Akuthekwe. Indoda. Angifuni goduka Joe. Suwala Snoopy Dogg. Sinayo enye appointment. Yima. Okay, yima. I didn't know, yabo. Me, I didn't know. what did you know First of all, I was used. You know you what I'm were saying? used how they bought you a Timberland a whole fucking shoe bakuyuze njani Justice for me. justice for you Yabo unusile angazi bamchithi khona uthe kumusinu Ezangibhora. angayithi Snoopy mama. Dogg. Yabo nguye. Yabo Lokhaya. so when we Yini victim lento kanjani? Snoopy Dogg? Yini lento ubona we Snoopy Dogg? victim kanjani Yini lento? ungayi mali.
Ngicela imali yokukhwela. Vula la manje. Stop vula la. Ubiza amaphoyisa. Uyabiza mina nokhanya mina ngifuna imali yami. Ubiza amaphoyisa. Uzosondini. Sifuna mama wakho umsona. Nokhanya. Sifuna mama wakho umama wakho sayikhansela yonke lento ukuthi izozakini. Ngiyakhansela yonke lento ukuthi izozakini. Ngiyakhansela yonke into. Baby girl. Ngiyakhansela yonke into. Investi yakhe ni 50 rand Joe. Baby girl. Vula nokhanya sikhuluma ngane. Baby girl. Vula sikhuluma ngane ngihambe. Nokhanya wona sikhuluma uyathanda nje ukudla ngisho Swag. Ungayifikisa le ndaba. TPV. Angazi kwama. Baby girl. Awukazi. Angazi kwama kodwa ngeke sikhuluma. Angikayi 50 Nokhanya la. phela ukhulume. Ngeke ngikwenze ngizwe sikhuluma. Mara nina. Uyathanda nje utsizwana mfethu. Ngishayisa abantu emotion ayisabanisa. Maruze nabo. Ayakazangene nawo ke usongena Yazi nawo. usangedwa. Ngiyakuthembisa uzongena eyiwani. Bengicela imali yokukhwela. Woza sikhuluma. Vula umnyango ngikhuluma. Ngithatha imali yami yoyidla no-stupid dog kodwa sithando sami kodwa yini inkinga yazi? Yini inkinga yazi? Sizana wona. Manje phela yini sifuna ukukushaya yini manje? Ayangishaya. Uyazi umuntu esingolo umbonisa isandla. Yini inkinga yakho? Ikuphi inkinga yakhuluma? Ukhona ukude le. Ngikude lena mina. Manje uyamtshela ukuthi Masiyakhuluma njalo usuku nosuku masike ngeke. Usuku nesuku akukho enough lo. Akukho enough. Uyangathi ngemanitsi. yini amaninzi wakho Samson. Yini manje awukusho lethe labo la stupid dog lana. Esho ngicela ukukhuluma. Stupid dog man. Yena ukukhanya yini la ngayenza kahle kahle shodani. Enokhanya phuma yini? Sikhulume fast fast. Khawuthule wena Snoopy Dog sithente serious manje. Serious nokhanya. Ngiyengeni ngithina no stupid dog. Nokhanya ufuna ba yimi. Uzodila Masingani. Stupid dog. Masingani. Stupid dog. Let's, yabo, this is what I tell. This is what I tell. Umela baby girl. Yabo le kaka. Ngishobaniza. Masana ngisihamba ilo yabo lahleke necaps zama. Snoopy Dog. Hamba. Uyamthanda Snoopy Qala Dog. uthi awundithandi. We love. Uthasi. The love is there. Beautiful. Asuka ngiteke wena uthandazi. Manje usiyandazi. Wena nabethu apha for wena. Songenaphi? Awubona ngizama take it for wena. Ngikutshela ukuthi nginendoda mina. Ususo senze victim la. Azange ngikutshela ukuthi nginendoda. Okay. Azange ngisho ukuthi nginendoda ku. Yeah. Ngoba wathini umuntu osemakhaya angeke ayazi into eyenzeka apha. What's happening here stays here. Awusolo kanjani? Mamela baby girl. Imnani into yakho ne. So, Mamela. I want us to be together. Man, put together. Nina yini into nishuthayo la. Futhi abani man? Hambani. Awungeke wena manisi. Yeah, bathuke. Take in. Fuck off. Uzokhala ngizoshaya wena manje. Shaya mina for yini? Shaya nonke la hambani kanti yini inkinga yenu futhi abani manje? Ngibulala ngani? Mina kwenza kanti. Mina kamera we. Mina kwenza kanti. Amuna saya yena, usayana. Amuna saya. Indoda endodeni akabazi. Mama lamchita khona ngamumchita da. Muna nina nasimosha yazi. Sala amakamera wakho ahambe uswazi ukukhuluma Asindawo. Sikhuluma noze la. Ufunani ke wena lana amakamera ufungafuni ukuthi mina nawe sikhuluma. Yini oyifunayo lana amakamera wakho? Baby girl. Asuka wena Ufunani ayayazi. Man, futhi take Yawe man. stupid dog ongana. Ufuna mnayazi. It's makathethe no. Mbuza thetha abantu no. I'm telling you. Ufuna ukukhetha wena Samson. Uyakhetha uyabuza ukuthi uyamfuna yini. Muna kasijimele le moment. Ungafuna umuntu onje wena. Ungakhetha into enje uyekele insizwa ukhetha into enje. Manje pho mina hlala njalo bhuti wakho. Manje mina Wena boqala uchitha ngami. Engachithisi lo mshida lo. Sho kangakanani wena? Sho kangakanani ngale That's the truth. Uyazi Yini into niyashutha la nishinami yini into enyaziyo ngale. Untshele. Ah man. Untshele. ukutshele ini.
Untshele. Tshele ini wena. Untshele ba uyaqala ubethwa njengami. Hamba la. Umbuze. Uthe leyo nto leyo. Uthe kumincane yakho poison. Wena unayo. Msayi, babe dam, babe Raymond, bamba Raymond. Bamba Raymond. Le nto yenzayo manje. Uba uhlasihlaza ebantwini. Yabona mfana. Awubona ukuthi usuhlaza yena. Uhlaza yena kanjani Angihambi boy. Ngaba sikho la. Sona ihlangana nathi nokuba kwami ufunani yena lana. Uzongishayela. Ushaya kanjani? Ushaya bani usibona ukuthi ungako ungashaya. Ngena kuye ndoda. Ungashaya mina wena mawutibukile man. Baby girl. Asikele bo baby girl First of hamba. all- Uyibhadale njani ngakhona into provided. Protection, Konke protection. konke baby girl Protection. hamba. First of all- hamba nala makhamera wakho nisale ngiphuma la ngiyale. Baluze necamera. Attack man anginendaba hamba. Baluze necamera. Anginendaba hamba namakhamera wenu. First of all, asaqini. Asaqini. Ngiyacela. Cela uphume nabantu. Wena stop asikhathezi nawe wethu. Wena Fanele. Mina sengiyingazi. Yeah. Kodwa ngicela uphume namakhamera akho. Uphuma namakhamera akho. khuluma noNtsimbi mina Mina ngikhuluma ngiyazwa. izinto noNtsimbi. Ngiya sa. Hey, mani yana ushaya kanjani? Sizawona shemi ngiyacela ndoda yima. Sizona yima Nkosi yami uzobulala umntana abantu. Yena. Yeah, we can have it. Edwin. Suka wewe. Mom. We slept. Uzibulale. Baby girl. Keep him shit at this piece, yeah. Uphume nabantu. Uphume abantu. Come on, shit at this piece. Uphume Sengibhizi ukuthi wena ubuzofunda Nabani? into lebhizi ngayo. Boy, man, let's come down a bit. Nan Mosha. Singimoshe njani? Bila no big now. Mosha fucked up. First of all, the customer charges. Then I take her no. Who's attacking you? My GBV. GP. You see what's happening? You see what's happening? Which left now? Yeah? You see this? This is GBV. You see this now? You see this now? Nokhanya amadoda nawo phelelwa ngawo. I'm not even. Hayi wena manje uthime kancane amakhamera wakho yinkinga yakho kanti. No kind of total on shit at you. Akasho indawo nje into yokuxoxa. oxoxwayo apha. Yantan. Andikuthandi. Uthela yena. Tsema lokho wena. Anginayo. Awuphinda kanjani nalondliwe? Iwena nalokhala. Abamosha nekepsi yanzu. Hlangana No kind of imali lokho yethu. anginayo. Andihambi apha ngemali yami lokho yethu. Hayibo wena tena Ndisiswembuye apha bendirelaxile kubona. uthengele ithimba lethu mfethu. Usuhlula. Ndenzema kanhleke. Ubutshela nje oba upostile wena social media bafuna. Disposte, angipostile na. Uvumeleni. Uyabefuna. Uvumeleni wena. Uvumeleni. Wena uyikhipha kanjani imali uma ngumfana? Umbuzo lapho. What a A gift. Why was Insizwe this? uyamgifta yena. Ngiyamgifta masemakhaya. Engizomgifta ngengane. Uzomgifta ngengane. Seyoza into yodwa manje. Into engiyenza namhlanje ngicike kakhulu. So Nokai. Ubusiness Snoopy Dog la. Wena ngathi awuzange uzofunda. Wena ubusiness Snoopy Dog. Ubusiness Snoopy Dog. Ngithathe Busy nabo Snoopy Dog. mara Mzangu, nakuzithola nangu, Snoopy Dog phela. Nalo mchana masipe ilikuwa yini amasipale ndina matimbalene. Pizza shama Rambo lapha. Hayi. Steve anintoni? Shama Royal Rambo siya lapha. John Cena versus The Rock. Hayi. The press of charges. No. Poppy Act. I know my rights. No. uJohn Cena mawusibhekile ubona uJohn Cena la ku. Oh. Ubona uJohn Cena wena. Uyiphepha nami ngingakushaya. Ongizani ya. Nawe ngingakushaya. Ongizana Pepetini. Ungiza the incredible half mtshele poison. Uthi I'm a smash. Uba nomthandayo Ha. kahle la. Ungaqali. Hey bamalom na ungaqali. You are. Hey bamalom. I'm gonna fire. Usehleleni. Hey 50 rand invite.
Uzongikhaya. Tell wena zobu ufuna imali kaNsizwa ye50 yoqabela. My sister. Uthini nona manje? My sister. My sister. Ngiyela ngidila Andiyazi Snoop usisi wakho Dogg. mina. My sister. Nokhanya uthi ukhetha bani? Ufuna umsizana. Phuma ke Snoop Dogg. Phuma Snoop Dogg. Okay, sure, yini. Phuma Snoop Yini, Dogg. uzongikhaya imali yokhwela bra. Phuma Snoop Dogg. Yini, uzongikhaya imali yokhwela. Phuma Snoop Dogg. Okay, sure. Phuma Snoop Dogg. Ungikhaya imali Phuma yokhwela. Snoop Dogg. Uyifuna kuba Phuma Snoop Dogg. ungaqhaqhazela mina kaloko. Kubani uzomqhekeza ndimo okanye nguye? Okay, sure. Otherwise, umhlena kazi number yakho first one. Number yakho. Yini, no. Yeah. I need on to the next better player. Phuma Snoop Dogg. Uzongikhaya kanye yini. Inamba yentona wena uzongiqhela. Phuma Snoop Dogg. Ne on. Emona lokukhanza ukuthatha ne. Yeah, baby girl. Umtatha ntona bakufuni. Yanifuna fucked up. Uzonifunela no khaya. Yima phela nawe kuzeka yini ufuna yakho. Hamba wena lana manje. Emona. Emona uzongikhaya 50 minutes. Snoop Dogg hamba sinayo 50 rand yakho. Ngiyavimba manazi. Sizwa. Ngicela urelaxe kancane sikhulumeni. Manje sikhulumeni njengabantu abadala. Njengezithandani. Lungisana umbhedo nokhanya ngicela ulungise lana nihlale phansi. Angihlali futhi lomphetho ungcola ngazi bafuna. Nokhanya wayemenza kanje uSnoop Dogg umuntu wakho insizwana. Mina ngazi ngaphi emakhaya ngijolele. Awazi ukuthi angakujoleli. Wayezibhalelwa uzoyazi kanjani? Bhalela mina ngizokutshela ukuthi uyakujolela ngakujoleli. Waye kwamele ngibhalele wena. Ngizokutholela mina ngisho Angifuni ukuthi ungitholele ngifuna ukutholela mina. uthi utholela kanjani nakuphela uhleli nyalo manje uhleli nendoda. Ma ukhetha uqoma nabo Snoop Dogg la. Ngicome yabona labo Manje kusasa lapho sinoSnoop Dogg la. Idzingo tinjani leto? Ngihlala phela mina umuntu uthenge izinto letibheke eceleni. Wena sufuna ukuyibamba, sufuna ukuyibamba nje wena. Ndibambe ini? Uyibamba nje ukuthi manzi ufikeke la. 3 months. Hayibo. Ufuna uhleli Yini inkinga ngayo manje? Ngihlala isikhathi. Yini uyifuna kangakanani ngantwana? Every day. Utafunda njani nyalo uma uyifuna yonke le yashebisi every day? Ngiyafunza kahle, ngiyafunza nginikete energy. Insizwa uzoyikhona every day. Uyayikhona. Hayi ngathi ngeke Uyayikhona. Snoop Dogg ngicela bahamba asinayo 50 rand. Emona ngicela ukaka mina. Manje insizwa ngisenze njani? Nangu unokukhanya. Okay kwenzakalile into eyenzakalile ukukhethile ukuthi ufuna wena kodwa ke. Ukhethe ba. Wena nokhanya. Wena siqiniseke ngana so lento ngiyiphinda yenzeke wena. Ngizoyikhuluma. Angizazi ngempela ukuthi ngophi manje. Yeah. Angizazi ngempela into engiyibona namhlanje. Angeke ngize ngazi ngempela. Manje wena nje ezizwa kanje unsizwana okondlayo wena uthatha imali yakhe uthengela abafana amaTimberlake. Mina usafundi sikwazi ukuthi sibe kusasengcono nomndeni wethu nophizi ngamaTimberlake noSnoop Dogg. Yini le ndlela noSnoop Dogg wakhona? Hayi ekutheke bra. Ngiyeke noma ngidile manje noSnoop Dogg manje yazi. La siphela sikhondona iviolence ngisho unsizwana angani uyindoda vele le nto yenzakala iphethe kabi but ukuthi Alibona ngiyisa lomfana kahle kahle. mara nokukhanya ukuthi ukhetha wena mos. Uye. So nenza njani? Niyaxolelana nokukhanya neva indaba yenu. Ngikhange siphinze kwento engiyicela. Ngikuthemba kanjani mina lokho? Angadi ke ngicela noma ngayinto ufuna ngiyende ko. Ngiyamthanda nya. Angase ngiyele kumthanda like bengithanda since ngila nabo Snoop Dogg Uzokhanya nini? ngikhetha wena naye uyadi ukuthi like ngiyajola nginendoda wazi washo thina lokho ndekalahlala la akuphumi la Ngivule yakhala peace. Manje wena wayivumela lento leyo unsizwa nenu uyahamba emsebenzini unovumelana nabo Snoop Dogg. my insecurities. Insecurities angingana kusizinto zokuthi zingakhulunywa lezo. So ngithathile manyana. Abakhetha manje Snoop Dogg. No, it's fine. It's fine uwinile Joe, ne. Si events grand. Mara baby girl undise apha. Andazi khwela phi taxi. Anamali yokhwela. Thatha la mabhotile lawo lobo wanatha la hamba uthengisa wona mhlawumbe uDave. Ngiphulo ngalo nje bhodlela. Ngiphulo ngalo bhodlela. Hamba Snoop Dogg bazobetha hle. Emona. Ngizova ngawe wena.
Hayi insizwane. Shit man. Ngiyabona bana isupuphizi lukuyabuya futhi lana. Hey. Yabona nokhaya. Ngikubambe lo Snoop Dogg. Ngiphoxele namhlanje. Phoxeka ngempela futhi. Angazi uphinde uxole kanjani. Tena yini oyidala nokhanya ukuthi umende ukusa angasa. Yini noma yini phela? Noma ngayini la toyikhuluma yini. Ufuna ntoni wena insizwane uba uthe kuba uzoba right ko? Hayi mina ngicanga sithathe break kancane mhlawumbe. Ngibona ukuthi mhlawumbe uzoqhubeka ayiphathe kanjani. Ngesikwazi ukuthatha ibhanki. Ngesikwazi kanjani uthathe break? Ngesikwazi ngoba ngiyakuthanda. Ngathi ubhizi nomsizwane yini ilukhulele ubuthando lapha. Ngisho ngikutshelile ukuthi bekuyinto nje le. Awudlala ngami wena. Bekuyiphutha. Usacrifice mina nami izinto zami enjabula ngokuthi wena ufuna ukuthi ube right ubhizi uthengelana no Snoop Dogg amaTimbaland. Angimthangelanga ngemali yakho ngisho imali yakho ngiyisebenzisa for ukuthi ngithenge igrocery nezinto zesikole. Ngimthengele ngani pho? Hawu. Ukavukavu uniphi imali enesifasi namadoda. iSnoop Dogg futhi eTimbaland akusilona 1.5. 3000 something namateki lana. Khuluma uthele mina ukuthena nomfana amateki. Imali enesifasi engisevile. Iya California ukhala. Anzi. Wafihla. Phela wayifihla. Wayifihla. Hey kwene ngokwenzakalayo la. Wayifihla. Wayifihla futhi. Ngani wami. Umngani wakho. Sona bangani manje? Wathi uzofunda uzangizowenza bangani nje. Hayi bonke ngingafunda ngingedwa mara insizwane. Ngingahlala ngedwa impela ngibe inkomo ledla yedwa ngibe slim. What if I need help ebusuku ke? Help ya. Do connect isita mina ebusuku. Do khona wena kusuka le KZN ube la do connect isita mina. Help us Snoop Dogg. Ngithe ngiqolele bandla. Hey Joe, Mama Rayman, Joe, Mama Rayman. I come in peace, I see you. Ufuna ntoni? Man, I see you, no. Ufuna ntoni? Hey Joe, from Goduka. Hey Joe, I see you. Ah, man, Rayman. Hey, man. Hey, sorry. Emana, nizonishayisa. Asikume ngiphandle singani. No, hey, Mama Rayman. Keep Rayman. Nizonishayisa nini? Yeah. Hey, man, hamba. Siyahamba sisindoda. Emana. Sizana Sheyima. Sizana kuthekwe ngeke. Sizana mana phela sikhulume. Hayi ngiyacela manje shamani. Ngeke ngizokhuluma nawe. Ayikho into esikhuluma nazo. Ngiyahamba. You right, mare. Insizwane Mosi iyakuncela ngicela ungixolele. Iyakucela Mosi. Hayi into esizokhuluma nawe. Ngicela iyakucela insizwane. Hayi. Ungamshiyi phela. Ngiyahamba, into esizokhuluma nawe. Awusamfundi? Hayi ngiright naye. Uyamyeka? Yeah. Ngisho. Yeah. Mana-ke phela kumele sikhulume mina nawe insizwane. Yeah. Manje uyamyeka nje kanjani? Hayi ngiright naye. Hey, babies. Nokhaya. Hayi. Eish, manje Hey Joe, ngikhaya imali yovaya. Hamba wehlise ngiyakunikeza le bhekethe yakho. Yabona mangikuwa abantu manje emgaqweni wonke lomgaqo. Wena usilisa ngabantu. Hayi. Ngiright manje. mana phela insizwane. Uthi uyaxolisa. Angibongele. Phela xoliseni kuyaxolelwana. Ngibongela umsebenzi wakho. Ngikhanzile ukuthi kusazongithatha isikhathi angazi noma uzophinda kube kulunga yini. But angisho awuveli umlaqaza kanjalo. Nokuphela uthi uyakuthanda yena usakuthanda. Sathana. Nalo Snoop Dogg futhi la futhi namanje. Hey, Brand, funa uvaya wena. Uyifuna kubani kanti le mali? Kubani? Ongikayi 50 yami. Kubani ufuna kubani? Ngifuna kuyena. Kuyenzise yi. Frastan May. Hey, baby girl. Joe. Eh. Angifuni ukuzisa ngabantu ngoba ukufuna ngikunikeza insizwane mina nawe. Leyo nje mina nawe ngiyile Ibreak vela ayisho. ngiyakunikeza ukuyithatha mfana ngiyile la. But
ngiyazi ukuthi uyangithanda lelo thando lakho engaphakathi Ngisacela ukuthi angifuni nje ukutibukisa ngebantu ngimdala engaka ngiyosaya ecampus wena uyahamba ubuyele emakhaya ihlazo loba kubani so ngiyacela manje ngiyabuyela ngiphindele erumini lami uma usufuna ukukhuluma kahle lalela uma usufuna ukukhuluma kahle njengomuntu omdala obhadlile kahle ekhanda usebenza ngicela ukuhamba exactly ufuna uthatha ibreak ngifuna uthatha ibreak but usunokukhanya naye uthando lakhe ngeke uzoliphele for wena angazi kuye okwamanje ngithi mina ngicela ukuthi uthathe ibreak nakayicabanga kahle ukuthi ufunani yeah ayicabange kahle ayicabanga kahle ukuthi ufunani uzomnika lelo thuba lokuthi nikhulume nilungise izinto Pamela. nenkinga fra yami so mina ngifuna Mela. Mengayinini lana bengithetha la. Under the influence. noma nje ucekile nje angazi ukuthi uthola something ngizokhama down no problem okay umuntu wakho ngiyabona ukuthi ukujolele but ayikho into engayenza sibhaqile lento siyibonayo no Snoop Dogg ne everything nenkinga yazi ngiyabonga baba ngiyabonga kakhulu bonge mina bonga mina guys andazi mina bra this was hectic the student was dating another Jita and that Jita she's taking care of them like we are naga like literally the girl put him a table in so I hope you enjoyed the episode. So please don't forget to subscribe, like, share, and leave a comment. Nandasmos, I'm Zesteezy on all my social media platforms. Please follow me there. And from me to you, this is goodbye.